Sibingelele mbukeli sikamkele selishayileke ihora lesikhombisa sibonga kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi igama lami nguNoxolo Mamtshali wakwaMwali ihlaba ngale mhlaphe qwa ake sibheke mbukeli njengamanje ukuthi iziphi ehamba phambili. We are saying that particular process needs to go a step further, because then it means that we are dealing with individuals. It is unfair, it is improper, and is an indictment of Parliament. I-Action SA yePhalamende isibhalele ikomiti elibhekele ukucutshungulwa komthetho sisekelo ngesiphakamiso sokuthi uphinde ubhekisiswe kabusha. Wonke amaqembu aneyinkinga zawo kuhle ukuthi kuhlalwe ngaphakathi endlini kudiscusswe ama issues noma inkinga esihlangabezana nazo. Iqembu umkhonto wesizwe lifuna amalungu alo amathathu esishamthetho saseMpumalanga esule esikhundleni ngokuyithandela kulandela ukufaka leli qembu ehlazweni. I-Action SA yePhalamende isibhalele ikomiti elibhekele ukucutshungulwa komthethosisekelo ngesiphakamiso sokuthi uphinde ubhekisiswe kabusha. Lesi sicelo se-Action SA sisuswe umsindo ngokuphakanyiswa kwegama lomholi we-MK Party yePhalamende uDokotela uJohn Hlophe njengomunye kulabo abaqokelwe ukuhlala kuKhomishana yabehluleli iJudicial Service Commission. Ngaseqaleni konyaka iningi lamalungu ePhalamende avotela isiphakamiso sokuchithwa kaDokotela Hlophe esikhundleni njengejaji. Emva kokhetho lwangoNhlaba iMK Party imphakamisele esikhundleni sokuhola iqembu ePhalamende yaphinde yamjuba ukuthi abe yilungu lekhomishana yabehluleli. I-Action SA ifuna kubukezwe umthethosisekelo ngenxa yemvunge equbuke ngegama likaDokotela Hlophe. We are saying he should have never been able to get through the gates of Parliament if in fact he's going to be barred from participating in organs of Parliament where each and every political party has the right to elect or to deploy any of their members to serve on each of these committees. And so we believe that fine, the judgment is what it is. We are not interested in the merits of the judgment. We agree that the judgment has happened, but we are saying that particular process needs to go a step further, because then it means that we are dealing with individuals. It is unfair, it is improper, and is an indictment of Parliament. IKSEC okuyisikhungo esiqaphe ukusebenza komthethosisekelo siqagula ukuthi kunesidingo sokuthi kuphinde kubhekisiswe umthethosisekelo ucacise ngokusobala ngokuthi osuke echithwe yiPhalamende esikhundleni uvumelekile yini ukuthi angaphinde aqokelwe einhlakeni esibhekela umphakathi. There is no similar provision with regards to an impeached judge or an impeached head of a Chapter 9 institution. And CASAC will in due course propose to the Constitutional Review Committee that they look at those anomalies in the Constitution and fix those. Kusenjalo emini namhlanje iMK Party ifake isicelo esiphuthumayo enkantolo ephakeme eGoli sokuthi ukuhlala kwekhomishana yabehluleli kufanele kuqale ngomsombuluko ozayo kumiswe ngaqhubeki kuze kuba xazulula udaba lokuvinjelwa kaHlophe njengelungu lekhomishana yamajaji. Kusenjalo iqembu umkhonto wesizwe licele amalungu alamathathu esishamthetho saseMpumalanga ukuthi esule kulandela ukufaka leli qembu ehlazweni. Iqembu MK Party linezihlalo ezisishagalolunye esishamthetho saseMpumalanga. Encwadini ebonwe abezindaba zeSABC, iqembu umkhonto wesizwe lenze uphenyo malungana nezingqinamba ezingaphakathi eqenjini. Nalapho kuvele khona ukuthi amanye amalungu alo esishamthetho saseMpumalanga afake iqembu ehlazweni. Nakuba-ke leli qembu livuma ukuthi kunezinxushunxushu zangaphakathi eqenjini, kepha alithandanga ukuphawula ngokuthi ihlazo lini leli. Wonke amaqembu aneyinkinga zawo kuhle ukuthi kuhlalwe ngaphakathi endlini kudiscusswe ama issues noma inkinga esihlangabezana nazo eqembini orekhaya. Umthweni uthi iqembu lizamile ukwenza izinguquko esishamthetho ngaphambi kwalokho. Legislature sinamalunga awu9 amanye awu7 abuya ku site yaseNkangala, so besifuna ukuthi sikhona ukwahlanganisa kuwo wonke ama region kube at least namalunga amathathu akhona ukuhlala elegislature. Ngakolunye uhlangothi umhlaziyi wezombusazwe uthi kuyakhathaza ukuthi MK ekhungethwe ongabi nozinzo.
iyona njengenhlangano akapheli ngisho nonyaka lokho kuchaza kabanzi ukuthi basazizwa njengamathambo engane akhulayo ukuthi labantu laba bangene lana kungase kungaba ibona abantu abadinga kushiya umthetho kodwa kuabantu mhlawumbe babadinga emphakathini besebenza belakha iqembu balisusa enzansi banyuke nalo. Amalungu anindekayo kulolu daba anqonyelwe ugwayi kaTiki ukuba kuphele isonto esesulile esikhundleni kungenjalo ijazi lizogcwala umoya. Umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo uthi usubhekanile nezinto ezimqoka ezavela embikweni ophenyo lomvikelo omphakathi odabeni lokweqa ejele kukaThabo Bester. Umvikelo omphakathi uthola ukuthi indlela umnyango singathe ngayo udaba lokweqa ejele kaBester ishayisa ngamahloni. Phinde wathola ukuthi kube nokubambezeleka okungafanele ekhulwini zomnyango uma kufanele iphenye. Umvikelo omphakathi uphinde wathi kutembeseliwe kulolu daba njengoba nje leli icala lobugebengu laze lavulwa mhla ziyi-12 kuMasingana enyakenye. Kanti kwase kuphele inyanga eziyisishiyagalombili enza sengathi uyibulele uBester ejele. Umbiko uphinde uchaze ngokuba sephutheni kwabo abalawuli bomnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo njengoba ke bengavulanga icala ngokusheshsha emva ukuthi sebetsheliwe ngokweqa kukaBester ngoLwezi ngo-2022. Public's report confirms what was presented by the Department of Correctional Services before Parliament during the year 2023. It goes on to indicate that the cited officials were taken through disciplinary processes and that there is no need for further remedial action. Umbiko uhlobene nophenyo olumayelana nokungenzi kahle kwezikhulu zomnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo uphinde ubhekane ngqo nensolo zokwehluleka ungenelela kwalo wayeyiphini likaNgqongqoshe wezokuhlunyeleliswa kwezimilo uphathekile Olomisa. Bukele okumanje sasiquke ngapha ngaseyitolo ngathi bangabe sibuya sokuphathela uWT. Silimele emiphefumulweni ezimpilweni andazi ndihalela nje into kokuba uhulumende kube khona akwenzayo. Abantu abayishumi ababulawe esigodini eNgobozane lusikisike Eastern Cape ngempela sonto edlule sekumenyezelwe ukuthi bazofihlwa ngempela sonto ezayo. Siphinde sikwamukele sikubingelele imbukelo mangabe usanda kungena odabeni oluphambili besibika ukuthi iAction SA eParliament isibhalele ikomiti elibhekele ukucutshungulwa komthethosisekelo ngesiphakamiso sokuthi uphinde ubhekisiswe kabusha. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku-YouTube na ku-SABC Plus ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola. Kuhlehliselwe umhlazi isithupha kwezokwethwasa ukulalelwa kwesicelo sebhayili ecaleni labasolwa ngokubulala besifazana ababili eplazini leingulube. uZakaria Olivia kanye nezisebenzi zakhe uRudolph Devet noWilliam Musora abasolwa ngokubulala abaphinde baphakele idumbu zabesifazane ingulube. Lihlehlisiwe icala elibhekene nabasolwa abathathu emva kokuthi umbuso kanye nabameli becele isikhathi ukuze baqhubeke nophenyo. Kusenjalo akukacaci ngesicelo sangaphambilini eseyethulwa inkantolo yemanje yaseMankweni. Ummeli wabasolwa ababili uthi lokhu kwephula amalungelo abasolwa bobathathu. We are held at bay pending finalization of the appeal. And that is the reason why the bail cannot proceed. Umbuso uzamile ukuthi kuqhutshekwe nokulalelwa kwesicelo sebhayili yize kusalindwe umphumela ngesicelo sabasolwa. Ummeli womsolwa wesibili nowesithathu usazama ukuthola imvume yokucubungula kahle izitatimende ezacikicwa abasolwa. Inkantolo ilalele isiphakamiso sokuthi kungani kungafanele leli cala lihlehle. Icala lizobuyela enkantolo yemanje yaseMankweni. This matter shall now be referred back to Mankweni, where it originally comes from. Should there be any application in the meantime, this court will be notified and appropriate steps should be taken. Umndeni kaMaria Mohanto nawo ubuse enkantolo ngesikhathi kuqhubeka icala. I think as a family, because we are not lawmakers, we'll just abide with the court matters. When they are saying they postpone the case back to Mankweni, we have to listen and respect their decisions.
Kusenjalo isicelo sommeli wezokuvikela sokuvimbela abezindaba ukuba bakhombise ubuso babasolwa senqatshiwe. Ummeli wezokuvikela utshele inkantolo ukuthi abasola batholwa ukusabiswa bengaphakathi ejele. Abantu abayi-18 ababulawe esigodini eNgobozana eLusikisiki Eastern Cape ngempelasonto edlule sekumenyezelwe ukuthi bazofihlwa ngempelasonto ezayo. Imndeni yabashonelwe inqume ukuthi izoyiphathela ngokwayo uhlelo lwemngcwabo. Isemaxongo imeko kulelali abahlali basathe khunubembe bezama ukumelana nalenhlungu yokubulawa kwabantu ngolunya bathi baziva bengakhuselekanga de kubanjwe abenzi bobububi. Sinqoni bamaphoyisa ingathi ngaphela lenyanga sekucaca icala ngoba umcuno uthe phezolo usebela ufumana ulwandle ukhona umuntu okhombayo bakwenzekani. Balishumi elinesihlanu abasetyhini ababulewe koluhlaselo lumanyumnyezi lonto ishiye amabhinqa kulelali enkwantya luloyiko. Isiphethe kabuhlungu lento silimele emiphefumulweni ezimpilweni andazi sindihalela nje into kokuba uhulumente kube khona akwenzayo. Iintsapho zivumelene ngeenkonzo ezohlukeneyo zomngcwabo neza kubanjwa ngomgqibelo nangecawa ukanti inkonzo yesikhumbuzo yona iza kuquka zonke iintsapho ngecawa lesiya kuyo. Ifamily yakwa Matu ingcwaba ngomhla we-12. Ezi families zingapha kuDimvi eMalangeni singcwaba ngomhla ka-12. Ifamily yakwaNdleleni apha ezongcwabela apha eNgobozani ingcwaba ngomhla ka-13. Sinayo ke ne-memorial service asiswazi uba nayo i-mass funeral kuba abantu bacele ukuba bazingcwabele ngokwe-dates zabo. NgoLwesibini umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu kunye nomkomishinala wamapolisa kuzwelonke uFani Masimula bandwendwele iintsapho zamaxhoba baphinde babhengeza ukuba kukho umuntu uthile uphekwa esophulwa ngemibuzo ngokwayamene nesisiheleku. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eNgobozana eLusikisiki. Ukusetshenziswa kwezobuchwepheshe besimanje kulindeleke ukuthi kuguqule indlela umkhakha wezokuthutha osebenza ngayo. Lokho kuzoqinisa ezokuphepha ezitimeleni njengoba sezosetshenziswa ngisho amakhadi ukukhokha ematekisini. Ungqongqoshe wezokuthutha uthi le ngqungquthela izobamba elikhulu iqhaza emkhakheni wezokuthutha. I think here one is actually seeing the reality of self-drive vehicles. One is understanding the role that artificial intelligence can play in promoting safety. Neziphathimandla zesitimela esigijimisa okunyazi Gautrain zithi ezobuchwepheshe ezethulwe kule ngqungquthela zizofaka amanye amandla nomfutho kulesitimela. That is what smarter mobility is about. It's about us finding innovative ideas that ensures that even the Gautrain can be moved forward and the technology that we had bought a few years ago can be rekindled to be able to do better than it did previously. Mbukeli nemboni yamatekisi izofudukela kwezobuchwepheshe besimanje. Sekuzosetshenziswa amakhadi uma ukhokha eTaxini. Indaba yokwedlulisa imali izifinyelele kumshayeli isuke emuva izoba umlando. Previously, commuters could only use cash to pay, but now they have other options. So now they can use their bank card by simply just tapping and paying for their ride. So a solution which we partnered with Loop, it's live in Cape Town now, where commuters can actually tap and pay for their taxi rides. Iyaqhubeka ingqungquthela okuhloswe ngayo ukuthi xotshelelwane ngamasa aphusile okwenza ngcono ezithinta ezemgwaqo noma ezokuthutha la eNingizimu Afrika. Le ngqungquthela igama layo ibizwa ngokuthi ke iSmarter Mobility Africa Summit. Igama lami ke nguCalvin wakwaDludla. Endabeni ze-SABC ngibika ngiseGalaga Convention Center eMidrand. Izakhamuzi zaseMsinga okuyindawo yasemakhaya esifundazweni iKwaZulu-Natal zithi ziyasaseka isinqumo somasipala wakhona eMsinga sokuthi akhe uhlaka ngemali elinganiselwa engxenyeni yesigidi. Umbukeli lolu hlaka ke lwakhelwe inkosazana yamanzi. Umphakathi uthi ucele ukuba kwenziwe lokhu emva kokuba ubone yona inkosazana yamanzi eduze nomfula uThukela.
Lo mphakathi waseMsinga untula amanzi, amabholoho kanye nomgwaqo. Le ndawo yaziwa njengezinye ke esikhungethwe ububha esifundazweni. uJulius Chonco oneminyaka engo-52 wazalelwa kulo mphakathi. Uthi ngeminyaka yo-1980 kukhona amalungu omphakathi abona enkosazana kulo mfula. Kuthiwa ngemuva kwalokho umphakathi wahlangana ke wabiza umelaphi wendabuko nowaqinisekisa ukuthi yebo ikhona inkosazana kulo mfula othukela. Yingaleso sikhathi ke lo melaphi owatshela khona umphakathi ukuthi inkosazana idinga ukwakhelwa indlu. uMasipala waseMsinga wabe usuyangenelela. Umphakathi wabonga wajabula kuMasipala ukuthi usize ngoba wawuzama uhluleka. Uyabona nawe ukuthi sisakho esithe kuba sikhulu uma ungathi akuhlangana umphakathi kuba nalokho so waqoqana wabonga kuMasipala ngesikhathi uMasipala ezosethula isakhiwo emphakathini. Sekunxuswe umphakathi ukuthi uhlanganise imali yokwenzela inkosazana umcimbi. Izakhamuzi ziyavumelana ke nalesi sinqumo. Sekuceliwe ke u50 umuzi nomuzi. Kuthiwa sicela ukuthi ke kuxhaswe kothengwa lezo nkomo ke kwenzela udadeke umemulo wakhe. uMasipala waseMsinga uthi ke wona leli hholo walakhela umphakathi hayi inkosazana, kepha umphakathi uvumelekile ukulisebenzisela noma yisiphi isizathu senkolo yawo. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseMsinga. Beluphansi uhwebo lwerandi ezimakethe namhlanje. Irandi libiza u17.19 edoleni laseMelika, libe u23.01 kupondo, kanti lingu19.21 ku-euro. Ipula laseBotswana libiza u1.31. IJSE ivale inkomba yezabelo iphezulu. Igolide libiza $2,660 i-ounce, iplatinum libiza $991 i-ounce, oil ungahluzi ubiza $74.23 umphongolo. Mbukeli, umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu nomadlamini. Zonke indawo ethembeleni ukuze emakhaya sinibingele sinamukele nanku umhlahlo wesimo sezulu sakusihlwa kanjalo nakusasa phakathi nezwe azikho imvula elindelekile ngenxa ukuthi awekho amafu ke, kanti ke mancane kakhulu amathuba emvula elindelekile ke engxeni ezisempumalanga yezwe esifundazweni esilapha kwaZulu Natal okela esifundazweni esilapha eMpumalanga. Lobehle nje qwaqwa ngamafu izulu kusukela nje engxeni esehlanzeni kwahlele njalo enqameni lwentaba esempumalanga yezwe. Kanti ke kusasa kulindeleke ukuthi licwatheke maphakathi nezwe okela engxeni ezisempumalanga yezwe, kanti engxini ezisentshonalanga azikho ke imvula elindelekile. Zahlambi zemvula zingalindeleka futhi ke lapha kwaZulu Natal ukela khona ehlanzeni. Kanti ke sixwayiswa ke lapha ngemoya namandla kakhulu ke engasidala ukuthi ulwandle lugubha amagagasi ogwini olulapha eKapa namaphethelo. Anike kusasa sizoqhubeka ke linemoya khona lapha ngasogwini, linemoya futhi namandla lapha ogwini olusentshonalanga yezwe eAppington kohlele njalo esifundazweni esise nyakatho ntshonalanga yezwe kohlele esifundazweni esilapha eWestern Cape kulindeleke ishisanjwe elangisebhebhethekise imlilo yequbula ke sibheka amazinga okushisa aphansi. Kulindeleke ukuthi libande kakhulu ke esifundazweni eseFree State eBethlehem ngo6 degrees Celsius, kanti ke eMpumalanga eEmelo lapha ngo2 degrees Celsius. Ngiyabuza ukuthi uyikubo ngakhe ke lapho eMusina 14 degrees Celsius kulindeleke lifudumale nje esifundazweni esiseLimpopo, kanti kwehlele njalo esifundazweni eseGauteng kulindeleke liphole izulu lize liphole futhi nangasengxeni eziseningizimo esentshonalanga yezwe. Kanti kusasa lizoshisa kakhulu esifundazweni esise Northwest, esifundazweni esise Northern Cape, kwahlele njalo esifundazweni esise Western Cape. Kwaziseke kulindeleke ishisanjwe kulezo ingxenye, kanti ke ngezinye indawo lizobe lipholile izulu lifudumale ukele esifundazweni esiseLimpopo. Singakho namhlanje sibikezelo sezulu makuzebe ngokuzayo kaDlamini umntwana uthe exaveni. Mbukeli, sesibeka lapho ke bese kuphathele zona namhlanje kusihlwa bakhona ozakwethu kusasa ngolwimi lwesiXhosa. Nibe nje nosuku nobusuku obuhle, nisale kahle.